kwanele manje. Khalile kwanele manje. Khalile kwanele manje. Sinyapezisa minyaka. Sinyapezisa minyaka. Abasulinya bese naswenanilayo. Abasulinya bese naswenanilayo baba. Abankhala kuwe. Abankuta kuwe. Abanyesithoba kuwe. Abanyesehlisa. Abukhala kwami kwaziwa nguwe. Noma ngabaxoxela abangani. Noma ngasixoxe izihlobo, ngeke sikuzwe ngikuswile ngaphakathi. Noma siyangidabukela, kodwa ngeke sikuzwe ngaphakathi kwami. Sesiyosulwa kuwe, sesiyosulwa kuwe. Babasulinye kunemehlelilayo, abankhalile kwanele. Abankhalile kwanele. Abankhalile kwanele. Abuya kwazi ukhala kwami. Abuya zazi ney'nsizi zami. Abuya kwazi nokuhlupheka kwami. Abuya bazi nokuthalathana bami. Abuya kwazi engikhona. Abuya kwazi okwahluleka kwami. Uqinile baba. Ngazithoba kuwe. Abasuli inyembezi kulamehlalelayo. Abangiyaqela wena uyagithemba nabakholwayo. Abangiyakwazi uhambe nami indlela yonke. Abanasemzimeni wathantile moya ongcwele. Le ndlela engihambayo inamevi yahlaba. Abangipha amandla oqhubeka nendlela. Babangithwale le ndlela inamefa. Abanendlela iyahlaba. Abangiyaqela anginayo omunye ummeli. Anginayo omunye umduduzi ngaphandle kwakho. Wena uyathwalana. Babangithwale nami. Babangithwale nami. Abangithwale nami. Abasulinye pheze kulamehlalelayo. Ngamunye ngamunye unenkinga yakhe. Ngamunye ngamunye unokuswela kwakhe. Abasulinye pheze emehlweni akhe. Babuya kwazi ukukhala kwethu. Abasulinye ngamunye ngamunye sinezinkinga engafaniyo. Abasulinye pheze kulamehlalelayo. Sithwele ngaphakathi noma sibukeka sikholwa kodwa babendleleni uyasazi ukuthi la sihamba khona wazi nobubi bethu baba wazi nokuhlupheka kwethu wena wazi nokuswela kwethu baba wazi konke ngathi uyasazi baba sipha amandla okuqina idolo wena uNkulunkulu wethu
sithwale njalo, sithwale njalo, sithwale njalo, sithwale njalo, libona abakholwayo, sithwale njalo, wena mfile nami, sithwale njalo, noma sesithukiwe, noma sebetha silutho, noma sebetha ngelesiyethawo, noma sebethe sikuzamayo ngeke kulunge, noma sebeshaba kuthandayo, kodwa sithwale njalo, baba sithwale njalo, siyakhuleka,